Uthando lwami kuwe lohlala luhlezi, asoze ngikhonze. Asisho for the last time, for the last time, bese siyambonga. Uthando lwami kuye lahlala luhlezi, asoze ngikhonze. Cela uvule umlomo wakho umtshele ukuthi uyamthanda. Vula umlomo wakho umtshele ukuthi uyamthanda. Vula umlomo wakho umtshele ukuthi, "Baba, ngiyakuthanda. Baba, ngiyakuthanda. Baba, ngiyakuthanda." Mtshele, mtshele, umbonge. Umtshele ukuthi uyamthanda, umbonge ngezinto ongakazemukeli, umbonge ngezinto ongakayiboni, umbonge ngabantwana bakhe abaphumelelayo, umbonge ngokuthula kuyifamily yakini, umbonge ngomsebenzi omusha, umbonge ngakho konke. 20 seconds to go, 20 seconds to go. Mbonge, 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 mbonge. Only 10 seconds. Thank you, Lord Jesus.